Ngiyanibingelela nonke balaleli be White Media. Ngibonga kakhulu ukuthola ithuba lokuthi nami ngiphawule la. Sisemcimbini la bafowethu iMpucuzeko kumnandi ngendlela eyisimanga. Nami ngomunye wayimenywa la eqavile njengoba Bahubhe ngukho umnumzana basubona bayifaka ayisadlekwa khona kwanina nonke ngeke nisalunga awusuka nineka bo. Njengoba ngilana ke ngizogijima ngenqini ingane ayibuyele eceleni. Simenyiwe ke nokuthi soqhudelana ngengoma nezinye insizwa zu2 ngowesithathu. Ibatshela ukuthi ngibafuna la. Bobabili, come on man, qedile. Sithi mkhathazi sithi sigwebo sentaba yaza thini ya Bahubhe yabona mina ke angizili ukuzofaka umuntu esweni and awuzoxoshwa umlomo uzoxoshwa yilo uma ngakholwa lokho kushiwa mina emsakazweni ngikulindile indoda ayikhuluma eqede masiza la sizoqeda la hayi idangoma kodwa mina mshayi wesiginqo noma mina mculi asibuye la sizodlana imlalo isikhathi sokuthi ngani suke endleleni umuntu omdala la Ngicela ukudlulisa kakhulu kune album yentsha la engikhiphile ethi esihloko sithi nginithwesa ugodo. Ngizothwesa ugodo la kwaSani umculi ngibhizi. Kodwa kahle ngengoma hayi ngempi. Nginithanda kakhulu bantu yakwethu. Ikhona iphumile kutholakala yonke indawo sonke isitolo uzoyithola nakumina uyayithola nasesitolo uyayithola. Phuthuma uzitholele imnandi lokwangempela. Mawungazi mina uyazi ukuthi ngivamisa ukukhipha into engaphoqi. Awunanhlamba, awunalutho namancoko nje kumnandi phuthuma uzitholele wena esitolo. Ngiyabonga.